Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Waziwa muhle uMakhumalo. Makhumalo yaswenka. Yabo kumakhosikazi asemzombi lapha ya Uthando Nes'thembu. Uhamba yedwa ngomswenko uMakhumalo. Ngiyazi abantu sebezothi he umshado akekho umngane osisiputshuzela ukuthi umshado. Ngisiyakhumbula kumembeso kukhona abangani abazivezela ukuthi hayibo ziyakhala umembeso kaMakhumalo bethi halala. Kwase kuba nodaba lokuthi abangani sebekhipha indaba bengafanele ukuthi beyikhiphe ngoba thambe kufanele sithole Uthando Nes'thembu. Sangiphithizelile ngaphithizela ayekho umngane othi umshado. Kodwa phela sena-ke la esiza ku-YouTube sizohleba siyawahleba manga senizobona kuthiwa umshado akekho umngane osavezile. Uma futhi umngane eseshilo ukuthi beyikhala umshado wesiZulu ngizobuya mina ngizosho ngoba phela ngithi ngasho ukuthi lokho abakwenza ku-social media ngiyani-update ukuthi bathini. Lokho abakwenza kwi-show maseke senze i-review because sisuke siyibuke kanye nawe i-episode mase siyaxoxa ukuthi kwaze kwanje. Yilokho-ke nje ekuvelile ithombe nobaba Mseleku futhi akavezi ukuthi ngathi umshado. Mina-ke ngizoncoma uMakhumalo-ke. Ningabe-ke seniyithatha ngomoya we-fan base lento. Namanye amakhosikazi ngihleze ngiwancoma. uMakhumalo nje umswenko uyawushaya umswenko singamdleli umona. Okunye-ke mina ngiyabonga i-support yenu, ngiyabonga angiqedi. Ngasho ngathi ngifelwe yifoni yikho lobo nginikeza nje amavidiyo amafishane. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.